uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu namhlanje. Sanjele ubaba nomama. Abazali bethu bakamoya bahambe namhlanje. Ngikhumbula ngisenganyana khulile uma besebenza la eThekwini. Uma kuthi uyeza angijabula ngoba kuzofika ubaba. Nathi sijabule noma yethi baba ngomhlaka-3 ngoba ngibuzanani sajabula. Siyambonga uNkulunkulu wethu baba ngoba wamlalela noma uyamlalela. Wena ngumbhobho akhuluma ngawo uNkulunkulu. Uyiplatform lapho emakhona ekhuluma nathi. Umgodi noma i-channel ukuba afinyelele kithi ngawe. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ukhulu kakhulu sikufundile ekhuluma nawo uNkulunkulu uletha kithi. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyakubonga nomndeni wakho baba. Siyanikhulekela, siyanithanda. Baba wethu. Phela siyakhuleka ukuba nihlale niphile. Kule fika isikhathi bese kuhamba ngase ekhaya ezulwini. Cha mina ngingufakazi. Kuningi ngabe sekufundile. Ngigugile manje kodwa ngihlele ngifuna njalo nje. Ngigugile phela. Kodwa ngifuna njalo. Kuba kukhuluma ngawe ngoba uyalalela. Uyazi ngibusisiwe nomndeni wakho umama niyalalela. Baba ke sibonga kakhulu. Sijabule kakhulu kuba naye. Siyakholwa nekelana ukuyeleza maseko asikahambe siye ekhaya. Siyathokoza kakhulu. Siyakhuluma nihambe kahle ke niye ekhaya. Siphephile futhi. Njalo sikhulekele siyazi sikhulekele. Phela imkhuleko nje esitholayo iyasindisa. Njalo mase sikhuleka siyasinda ngoba usuke ngakhuluma wena, usukhuluma uNkulunkulu nathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga.